Ngokusho komndeni, indodana yawo yayisegcekeni kubo ngesikhathi idubuleka ekhanda. Kusolakala ukuthi lesigameko senzeka ngesikhathi amaphoyisa ejaha ozamazama. Umndeni usola amaphoyisa ngokunqaba ukulekelela ukubiza ngesikhathi imoto ethwala iziguli ambulance emva kwesigameko. Abasifonela basitshela ukuthi umntwana udutshulwe emaphoyisa. Sathi siyabuta ukuthi kwendekeni basitshela ukuthi umntwana bamdubule ekhathe ekhaya. Lokusivisa buhlungu kakhulu ukuthi amaphoyisa asifeyilile kakhulu, ahluleke ukuthi ancede umntwana ukuthi umntwana aphuthunyiswe esibhedlela. Kwaze kwatholakala ukuthi kufuna kucele makhelwane ukuthi baphelekede umntwana esibhedlela. Sibhlungu kakhulu ukuthi thine kufuna sivikelwe amaphoyisa, mara amaphoyisa nyalo nguwela alimata abantwana. Umphakathi ubambe imashi wafike wethula uhlu lwezikhalo esiteshini samaphoyisa, nawo ufuna ukulungiswa. Sicela ijustice for lo mntwana, nami ngingumdali wemntwana lona 16. Ngiva buhlungu kakhulu ngalo mntwana, ngiva ngasi leso losendekele mina. Sicela ijustice, sicela lo muntu lo yendele sehlakalo a-account. Umndeni unxuse ungqongqosho wamaphoyisa ukuthi angenelele kulolu daba abathintekayo bebhekane nengalo yomthetho.